Sanibingelela ababukeli emakhaya beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Nihleli with your girl uLungsta. Namhlanje sihleli nodadewethu othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona? Yebo sawubona. Ninjani? Siyaphila sithi njani? Siyaphila. Cela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi udabukaphi. Sanibona balaleli emakhaya. Ngiphuma kamaphumulo mina endaweni ekuthiwa iseMthombeni. Mkhaya, nami ngidabuka khona ngamaphumulo. Namhlanje luthini udaba ngoba sihleli la ukukhipha izimfihlo? Ngize la ukuthi ngizokhipha imfihlo engihluphayo. Isineminyaka yona engihlupha. Manje ngiyabona ukuthi indlela esekwenzeka ngayo nasekhaya kusho ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi nayo iwumthelela wayo nemfihlo enginayo. So imfihlo uzoyikhiphela ba? Ngizoyikhiphela umyeni wami. Umyeni wakho. Yebo. Okay, ithini indaba? Umyeni wami sishadile for 5 years manje. Okay. Sahlangana enkonzweni. So umyeni wami sithe emshadweni wethu kwaphela iminyaka emibili. Wesithathu ke wabona ukuthi angibathola abantwana nami ngiyabona ukuthi angibathola abantwana kodwa akekho umuntu oshoyo ukuthi kunenkinga la mhlawumbe kuze sihambe somewhere ukuthi sithole usizo. Senena kodwa anikazi niye kodokotela. Asikaze siye. Ngisitshela ukuthi mhlawumbe nje into ezokwenzeka phela. Because manje shithi isikhathi nami ngiyabona ukuthi siyahamba. Yebo. So ke umyeni wami yena njengendoda uye waphuma ngezwe kuthiwa nentombazane athandana nayo khona la endaweni esihleli kuyona. Kwathi ke ngelinye ilanga mina nabangani bami sahamba sayobiza le ntombazane ukuthi ngifuna ukuthi ihlukane nomyeni wami. Okay. So wena uzwa ngobani ukuthi ke umyeni useyajola ngaphandle? Useyajola ngizwa ngaba abangani babuya nazo indaba. Okay. So abangani before bafike nazo indaba ulukhona ushintsho obulibona endlini? Lukhona ushintsho kodwa noma bengeyona into enkulu mhlambe isikhathi somsebenzi engasabuyi ngesikhathi ama weekend kuyenzeka uthola ukuthi uoff kodwa aphume yabo information angangitsheli yona unokuphithizela engingakutholi kodwa akekho ngaleyo ndlela ukuthi kubi. Okay. Yeah. Yeah, nihambe ke niyombheka usisi. Siyombheka usisi simfice usisi. Usisi ke ngimbize kahle. Ngimcela ukuthi ngicela ahlukane nomyeni wami. Hayi usisi avele abe nokuphakamisa izwi yabo le nto ukuthi uyaphika kodwa futhi akaphiki yabo le nto. So kuze kube sihilizisana ngamagama kwaze kwabe sibambana nangezandla futhi nosisi lo. Okay. Shuthi ke usisi lo nami kube namagama engimsabisa ngawo ukuthi mengahlukani nomyeni wami ngizoze ngimenze into embi yabo. Okay. So usisi wabona ngaleso sikhathi ukuthi kangcono kwavela athuthe nasendaweni wathutha. Okay. No lokho angikuboni nje kuyiconfession. Ngibona udadewethu obethu uyomela umuzi wakhe amkhombisa ukuthi nami ngintombi yakabo. Yini lo uzubona ukuthi ke nafanele uzela ka Black Life uzoconfess? Ngizoconfess ukuthi ngalesikhathi usisi ethutha. So umyeni wami waqala lapho nje bengekho right. So isikhathi siyaqhubeka akekho right. Nami mengimbuza ukuthi u right uhleze ethi u right athi hayi ngi right akho lutho kodwa ngiyabona ukuthi khona lento inkinga nayo. So khona ubangani bami khona umngani wami ke otheme ilandelela ukuthi lo sisi lo washonaphi. Wathola ukuthi lo sisi wathutha uhlala ndawana thizeni. Kodwa wayekhulelwe ingane yomyeni wami. Kusho ukuthi ngalesikhathi kukhona ukulwa okwakukhona lapho ingane yaphuma yachitheka. Ofuthi bengingazi. So akathe uya uyomatheka wawungazi ukuthi umithi usukuthola imvalo yendaba lokho. So manje ubona nobaba sekhaya eseshintsha uyacabanga ukuthi ngoba ngikhumbula eqaleni uthe anithola ingane nakayitholi. So uselimazwa yilokho ukuthi utholile. Ngicabanga ukuthi yena wayazi ukuthi ukhulelwe lo girlfriend wayazi ukuthi ukhulelwe. So futhi akekho futhi umuntu azokhuluma naye akekho umuntu engicabanga ukuthi wayemtshelile. Cabanga ukuthi yamudla yena uyitshela ukuthi shithi usisi lo wahamba nengane yakhe ekubeni nami abantwana ngibatholi manje yabo. So unalento le. So ucabanga ukuthi ke na usisi sethuthile wahamba aphindanga waxhubana nomyeni wakho? Hayi angiboni ukuthi waphinde waxhumana naye usisi. Angiboni ngoba ngesikhathi kuliwa yonke into nje kwafoni yakhe usisi yasimesheka kwakuliwa nje kwakuyimpe enkulu. So ngathi badukelana. Ayisho ukuthi namtrap ukuthi sezabona ukuthi yena akapakisha ahambe. Uyacabanga? Ayisho ukuthi namtrap. So manje ke mawucabanga umyeni wakho umuntu onjani siqale lapho ngoba phela uzomnikela udaba olungaka. Ngicabanga umyeni wami akayena umuntu onolaka nokuthathela izinto phezulu. Kodwa ngiyacabanga ukuthi umuntu kodwa engathi unezimfihlo ngoba lento kube uyikhuluma nomuntu ngoba ikhona lento emidlayo. Nami sengithi angithathe lesinqumo sokukhipha lemfihlo ngoba mhlambe enye yazo. Okay.
So manje ke wait. So manje umyeni wakho ngoba uthi ke namanje usegoa through i-depression and wena usufila responsible ngoba phela uyacabanga ukuthi ke na enye yazo. Uzothini mase uconfessa kanti uyidlelwe ukunye yena? Mina ngizokhululeka emoyeni, ngizokhululeka ngoba Umshado. nami kusho ukuthi lento iyangidla. Umshado wakho? Mangabe ngingakona lokho kungenzeka ube safe, ngizama ukusave wona la ngoba Okay. khona nezinye izinto umyeni wami engifuna ukumtshela zona mhlawumbe engawusave umshado wethu ukuthi wathi if ngoba ngiyabona kusho ukuthi mangabe untombazane wayikhulelwa inganyaka kusho ukuthi mhlawumbe yimi ongabathola abantwana mhlawumbe ngingamsiza Wazi ukuthi ukuthatha sithole omunye iy'nyathelo. umuntu kanjalo Noma yabo. nithathe Noma iy'nyathelo sithathe iy'nyathelo, kodokotela. siyobheka ukuthi kwenzakalani. Okay. No sizomthinta umyeni. Yo simtshele lolu daba. Ngoba ke na I think uzazoba naneshock yokuthi kanti ubuwazi ukuthi bejola. Wakwambuza ukuthi uyajola. Angikaze ngimbuze. So wathula nje endlini. Ngathula nje. Waqhubeka nje nomshado. Ngaqhubeka nje ngoba KwaNomali. naye ethule nje. Uyenza kanjani leyo nto? Angikwazi Because ngazi ukuthi umuntu wesifazane makathola indaba ubuye ishidi selibhakuza. hayi emshadweni asenzi njalo. Emshadweni nje wakuthiwa yabekezela. Ubamba umbese ngala uqinile. Yebo, nje wakuthiwa abafazi sifasazi. Hayi no ngicela simthinte umyeni wakho. Simtshele lolu daba. Asithembe ukuthi uzolibamba. Asithembe. Yebo, Sawubona njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la waka Black Life TV. Kuhlelo luthi sikhipha imfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Sizokhuluma ngani my sister? Ngifonela from uhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Ngihleli nonkosikazi wakho uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Nkosikazi wami. Yebo, unkosikazi Alright, wakho. no? Okay, ngibambele. Uyibambe kanje. Sawubona baba njani? Ya, Ninjani baba uyaphila? ngiyaphila. Ubekwa yini lapho? Kunemfihlo ebengifisa ukukutshela yona nginodaba ebengifisa ukukutshela lona njengoba ekhaya ngibona engathi nje unesikhathi sokucabanga sokuhlala wedwa ucabange. Manje ngibona ukuthi mhlambe nami okunye kwakho okucabangayo yilokhu nami engikwaziyo nengakwenzayo. Mana-ke mani. So, imfihlo wena, manje hamba uyitshela abantu imfihlo. Indaba ngangitshela ngami. Bengenzela ukuthi bengisaba ukuyikhuluma, bengenzela ukuthi mhlambe sikwazi ukuthi siyikhulume la sisizakale. Manje uzama ukusulapho manje. Yebo ngicela wehlisa umoya ungathathi ngokudini, ungathathi ngokuthukuthela. Ngicela sikhulume ingakho ngikuze ngathatha lesinqumo sokuthi ngize ngifike la eBlack Q ngenxa yokuthi bengazi ukuthi kusho ukuthi mengabe sikhuluma sobabili sibhekene mhlambe bengeke kuze kuhambe kahle. Okay, Uyakhumbula ngelinye ilanga ngibuye ekhaya, ngibuya nje ngidabukile ngathi bengikade ngiyolwa mongibuza ngithi ngiphumaphi ngathi ene khona omunye usise kade ngiyomsiza. ngiyakhumbula uncumile, Ngcolile kunomunye usisi engathola ukuthi uthandana nawe lo wangezansi komgwaqo. Mani, usisi washo luthi njani? Uthandana nawe wangezansi komgwaqo. Wakuthola kanjani lokho? Kunomunye umuntu owangitshela engeke ngikwazi ukudalula igama lakhe manje. Usakhona? Ya, khuluma. So ngahamba ngaya kulo sisi ngithi ngiyoconfirm ukuthi ngicela ahlukane nawe kusho ukuthi kwanginokuqophisana kwamagama sathi sagcina sesibambana ngezandla naye. Mani. Wahamba womthetho kahlukana nobani? Nawe njengomyeni wami. Okay, khuluma. Kwana ukuqophisana kwamagama ke sathi sagcina sesibambana ngezandla ke lapho masibambana ngezandla lo sisi lo wathutha ke endaweni. So ngiyacabanga ukuthi nalokho mhlambe ngenzeka ukuthi kuyakuhlupha wena. Mani, njengamanje lo muntu uyazi ukuthi uthola indlalifa yami. Hey Wena uhluleka ukungitholela yona. ngezwe sekulate ngangingazi. So manje yini uzonginika yona ngoba wena uyazi ukuthi awuzali yini ongisiza ngayo? Bengisa ngikhulume ngalokho ukuze sikwazi ukuthi mhlambe sithathe ezinye izitepu zokuthi ngibone ukuthi nami angizali ngempela yini ngoba phela mina akekho omunye umuntu engike ngenza naye afe ukukhombisa ukuthi angizali. Ngihlala nawe iminyaka ewu5, awukazi ungizali ingane.
ngaze ngaphuma ngithola ngaphandle wena usubonza wenza ukuhlakanipha unoshaya umuntu ongithola ingane ushileka wena kungitholela yona. Ngaphansi. Sawona bhuti? Yebo. Ulungisa lo. Ngiya-understand ukuthi yena una frustration ne-anger yokuthi kwenzeka into enjena umuntu ozoyizokuneza ingane. But angithi uya-understand ukuthi nayo unkosikazi wakho ezwe ukuthi-ke na uphumele ngaphandle. Uyacabanga ukuthi-ke nama uthola into kanjalo umuntu wesifazane uthola iy'nhlungu zokuthi hayibo kwenzekelani emzini wami and naye wabona ngendlela acabanga ngayo ukuthi ingayilungisa lento ukuthi ayoxabana nayo lo muntu. Ya ngiyakuzwa lokho kodwa yena kumele sizokhuluma nami qala before yekene uze mina engahambi eqale ukukhuluma naye. Njengamanje lo muntu akekho ulahlekile. Okubuhlungu okungiphatha kabi ile oyishoyo ukuthi-ke na manje uzokwenza njani ngoba yena akazali. Ngoba-ke ngibona ngathi ingayistep esihle leso ukuthi-ke na nithole usizo niye kodokotela. Iphutha selenzekile nawe ulenzile iphutha naye ulenzile iphutha. And uyayisola ngoba-ke na bengazi ukuthi-ke na ukhulelwe. Wena wayeyilwela nomunye umuntu wesifazane ongena emzini wakhe. Okay, iphutha ngilenzile ngale but into engifuna bese ngithola yena lo hambile wayeqeda manje bese ngithola ushileka unginika yona yena. Yena phela bengakwazi lokho. Kodwa futhi nawe awubanga naliqiniso kuyena ukuthi uthi noma uthi ufuna unkosikazi wesibili-ke uhlale naye phansi uthi mama sekwenzeka iphutha njengoba ngumuntu ekuhlonipha ileli iphutha elenzakalile singasova kanjani siwumndeni. Alright, ngiyakuzwa manje. So ukuzwa kwakhe lapho njengamanje uzokwazi ukuthi nginike ingane yena. Angithi-ke bakhona odokotela nizokwazi futhi ukuthi niye kwi-counselling nithola ama-psychologist nikwazi ukuthi niqhubekele phambili nempilo. Ngizoqhubeka kanjani phambili nomuntu okwazi ukuthiwa lento ingaka ngangitshela ukuthi hambe bosha umuntu bengithola ingane yami. Angithi uyasho ukuthi isiyamhlula ingakho eza la izocela usizo of which nawe ubuthewule nayo imfihlo le okusho ukuthi nina noba u2 kusazomela nihlale phansi niye kuba nezimfihlo emshadweni wenu ngoba nawe uhleli nemfihlo naye behleli nemfihlo. Angithembisa ngani noma kusakwenzeka angazi ngisakwenzeka lo muntu uthathe ubuntu beyigugu kakhulu kimi ngifuna indlalifa mina le bese ngitholile. Okay, nawu unkosikazi-ke siyafisa ukusho ukugcina Valelisa. Yebo baba. Ya. Yebo baba, hayi bengithi angixolise kakhulu ngalokho okwenzeka. Ngangaqondile kwangeyona inhloso yami kwenza lokho. Ukuxolisa ngafuna ukukhuluma ngokuxolisa ngazi noma into yokwenzeka leyo okamanje nje umqondo amafisene so angazi ngizothini kwena. Akukho umuntu ngizokusho kwena njengamanje. Hayi kulungile baba ngezwe. Okay, wena umazi kangcono umyeni wakho mawucabanga uzokwenzakalani? Okwamanje usathukuthele kodwa uyazi uzoxola. Uzogcina exolile yena akayena umuntu onenhliziyo ebukhuni. Yeah, so umkhuthaze nje ukuthi nihambe odokotela nibone ukuthi yiphi inkinga. So mayisuggest ukuthi ucela uthathe unkosikazi wesibili uzovuma. Kungcono ukuthi abe nayo unkosikazi wesibili kunokuthi ahambe nje yonke Aphume indawo ngaphandle. ungamazi ukuthi kungcono umuntu omaziyo kunomuntu ongamazi. Okay. No, I think mase nihleli phansi nikhuluma le ndaba nizokwazi ukuthi niqhubele phambili. Yo, niyayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi imfihlo ayikaze zakha. Hlezi nje ibhidliza and uyacabanga nihleli endlini noba u2 nishiswa into eyodwa kanti ibizolunga ukuthi-ke na niyayikhuluma noba u2 niqhubekele phambili. Siyu Black Life TV siyabonga kakhulu ukuthi beninathi namhlanje. Please don't forget to like, share and subscribe. Sinthanda kakhulu.